umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi uzwakalisa ukweneliseka kwakhe ngomdlalo omusha uCaston Sirini waphinde wacacisa ngesimo sokungadlali kukaSibongiseni Oaks Mthethwa. USirini wajoyina iChiefs ngokukhululeka ngemuva kokudedelwa iMamelodi Sundowns usheshe waphenduka umdlali oqavile eqenjini. Lo mdlali wasesiswini wase-Uruguay usanikeza abasizi ababili kanye negoli emidlalweni yakhe yokuqala emibili. UNabi bekhuluma encoma uSirini eqamisa umthelela wakhe omuhle ethalenteni labadlali abasha abafana noMduduzi Shabalala, Wandile Duba noSamkelo Zwane. Sijabule kakhulu ngoSirini nalokho akulethe eqenjini, kusho uNabi etshela izintatheli ngemuva kokunqoba kweChiefs ngo-3-1 AmaZulu FC. Uyisibonelo esihle kubo futhi unomthelela omuhle kubantu abasha. Umqeqeshi uphinde wagcizelela igalelo likaCaston Sirini onxazonke. Ungumdlali omuhle obuye asize ngokuvikela, uhlobo lomdlali esimdingayo. Ngishilo ukuthi ngifuna abadlali abasezingeni eliphezulu abafana noSirini. Umthelela kaSirini ubonakale nangomdlalo wokuvula. iChiefs ibhekene neMorumo Gallants lapho kuba khona kwakhe kusize khona ukuthi uShabalala noVilakazi bavula amathuba okushaya amagoli banqoba ngo-2-1. Ekhuluma ngokungabi khona kukaMthethwa emidlalweni emibili yokuvula, uNabi uqinisekisile ukuthi lo mdlali useyingxenye yezinhlelo zakhe. Sinabadlali abangu-32 futhi ngiyabahlonipha bonke. Umthethwa unezimpawu ezinhle ezithile futhi mhlamba ngase aqala uma sesibhekene neSundowns ngomgqibelo. Nokho uNabi uvumile ukuthi khona kuyinselelo ukulungiselela umdlalo neSundowns kulesikhathi esincane. Bengingathanda ukuba nesikhathi esengeziwe sokulungiselela iqembu ngobuchule ngoba indlela edlala ngayo iSundowns ihlukile kweyamaZulu. Nangaphezu kwesimo esinzima, uNabi uhlala eqiniseka emandleni eqembu lakhe lokuncintisana nokumelana nompetha beligi iSundowns. Sizokwenza umzamo ongu-200% siyi-Kaizer Chiefs. iSundowns ingelinye lamaqembu amakhulu e-Afrika. Siyabahlonipha kodwa sidlala ekhaya.